Kuyintokozo ukuthi sikwazi ukuthola leli thuba elinqanzi vele kwalesikhulume nawe. Ngiyathemba uyaphila ngathi noNkulunkulu engakulonda ukubusise. Mina ke kama ngupastor uningi okubalekile nokufanele ukuthi usubscribe ulike le video le and become a member yale channel lo kuyosithokozisa kakhulu. Ngiyasikhuthaza nathi ukwazi ukuthi kunabantu abakholwa kwi channel, abantu abakholwa kule content esibalethela yona. Namhlanje uli ekudlile PW9FN ulika kahle kodwa in short sicaphuna kunjoba kunjalo ku YouTube sikuphendule uthi ke siyabonga Lwadi mkhulu ngabe kuchazana uma uphupha ngenhlwathi ikhipha ke lokhu lekugwenyile. Amen. Nake singakusho ngenhlwathi omunye mhloba ngaba ne different view from what we have njengamanje. Omunye ngakudispute phela because remember ukuthi ufunda ku private school une information mhlobo ehlukile kunofunda public school nofunda emakhaya yabo depends ufunde kuphi. So it depends on information osukunayo ngeke yafana kwesinye isikhathi ngaba similar kwesinye isikhathi ngafana at all, but it doesn't mean that you're wrong. Yabo kodwa ke sisho kanje ngithi kuthiwa singathi ke okuqala funa sikusho ukuthi uma uphupha inhlwathi kuupha usithathe njengoluhle kakhulu uma ihlanza ekudlile, ngoba lungasho ukuthi sesiseduze isikhathi sokuphuma kwemfihlo nokuvela kwamaqiniso obala abefishiwe. 2 uma uphupha inhlwathi kupha usithathe njengoluhle uma ihlanza ekudlile, lungabuye luchaze nje ukusombuluka kweinkinga zakho noma uphuma kwesigulo noma ubuthi obubuse obwenza mhlawumbe impilo ingabi mnandi. Yabona. 3 umphupho futhi inhlwathi sithathe njengoPaul uhluma ihlanzekile olingasho nje ukuthi hayi man kunomuntu osolene nawe ongumkhohlisi nokuzovela ukuthi akethembekile maduze futhi ube nokungcola obungakwazi wena. Okay, number 4 singabuye silithini uma uphupha inhlwathi still kuPaul uhluma ihlanzekile lungabuye nje luchaza ukuthi hayi man kunomuntu osonene nawe ozokwazi ukuzikhipha enkingeni enkulu azifake kuyona, noma ke wena usukuzokwazi ukuzikhipha enkingeni enkulu okade usifake kuyoke. Okay, uma uphupha inhlwathi uPaul usho futhi uma ngenzeka ihlanza wena futhi uphuma uphila, longasho ukuthi mhlawumbe usuqedile ukuthwasa futhi sesisondele nesikhathi sokuthi uphume ephehlweni. Osho uPaul ngavela leli kumuntu okuphi osephehlweni, umuntu othwasayo, uyayibona, bese livela ebone isimo senhlwathi imhlanza. Khumbula ukuthi inhlwathi iyaba yidlozi, iyaba uPaul edlozi, Paul esidalwa sikamoya at times. Noma ke kungasho nje ukuthi uzophuma enkingeni eyithile ngesuku ezibambile, kodwa ngeke asibambe lapho. Siyabonga.